Ngiyakhuleka kuMagumba amanomhlaba kuyindlondlo ezinhle indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla sanibonani sanibonani ngibuyile futhi ngikhona ngiyabonga abasubscribe-ayo ngiyabonga futhi abangibuza imibuzo bakhomente ngiyabonga kulabo nabo esisizana nabo lapho mhlawumbe mangiphendula khona basizakale ngiyabonga. Ngicela nje ukuthi ningisize ngoba ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu lapha ekhona uney'nkinga, akekho umuntu ongenankinga. Omunye unazo iy'nkinga kodwa-ke zakhe kuyahambeka, omunye unazo iy'nkinga kodwa kuye akusahambeki kahle kahle akasaboni nalapho eyakhona. Omunye mhlampe inkinga yakhe isincane ukuthi athole nje ulwazi oluthile noma afunde ukuthi ngempela mangabe kuwukuthi ufuna ulwazi emathongeni, ufuna ama-spirit guides wakhe akwazi ukuthi amphendule uwenze njani. Omunye uyadideka sometimes uyayibuza uyayiphendula ukuthi hawu bathatha isikhathi ukuphendula kade ngaba nenkinga mhlampe sekuphela iy'nyanga ney'nyanga nginale nkinga mhlampe iy'nto zami zimile ngisabathe ngiyazama ngiyenza akwenzeki. Ngicela labo bantu-ke mina namhlanje ngiyindlondlo beziyindlondlo nabo ngicela iy'ndlondlo. Ngiyaqonda ukuthi sonke sididekile, ngiyaqonda futhi ukuthi mhlawumpe omunye akathandi ukuthi yena angayifaka kule ndaba engizoyingena kuyo njengamanje, kodwa-ke lo ozizwayo ukuthi yena unesifiso sokuncedakala, unesifiso sokuthi aye phambili, unesifiso sokuthi ngonyaka ozayo kuthi makuqala nje uJanuwari useyabona la yakhona kuthi ngonyaka ozayo izinto zakhe bese ziyaflowa. Ngani? Ngoba uzobe sebonile, uzobe sekwazile ukudlula la abambeke khona. Njengamanje ngidinga abantu abathi ngibambekile mina ngiyindawo angidluleli phambili, ngimile la ngikhona, ngistakile. Ngidinga abantu abahamba nenzuza asebebonile amavidiyo wami bawafunda wonke bawalalela bawezwa ukuthi umuntu ohamba nenzuzo umuntu onjani, umuntu ohamba namakhosi umuntu onjani, umuntu onjanjani. So nje ngiyacabanga ukuthi wonke umuntu ola uclean manje ukuthi yena uhamba nenzuza noma cha. Sengisho-ke mina ukuthi ngicela laba abahamba nenzuza ngoba ngiyazi ukuthi iyona esingayo la futhi iyona into ezokuholela ukuthi uzukwazi ukubona emaphethelweni. Iyona futhi ezokwazi ukuthi uma ngabe sikhuleka, uma ngabe siphahla, iyona futhi ekwaziyo ukuvulela izinto lapho amathongo esebambeke khona, esethathiwe, esenziswe zonke izinto lezi, kodwa yona iyakwazi ukuthi isebenze ikwenzele umusa, ikulungisele izinto zakho. Njengamanje-ke ngicela abantu abawu-5 abathi bona badidekile, abathi bona baboni lapha baya khona, la abathi bona amathonga wabo noma ama-spirit guides wabo awababonisi ukuthi kufanele benzeni, noma bathule nje abasho lutho, akuhlangani kulezi nkinga nazo noma yini lena akayibonayo iyamxaka, kodwa isixazululo nje akasitholi. Sizokwazi ukuphahla nabo, sithandaze, sizile ukudla, ucansi nalo phela liyadinga ukuthi silizile. Yabona uma ngabe uyimisele ngokuya phambili ucansi uyalidinga ukuthi ukume kancane kulona. Ngisho nje ukuthi uma ngabe usuqala ukuzilungiselela ukuthi uyaphahla noma uyathandaza, uzibekele usuku, uyakwazi ukuthi uzile ukudla nje, uzile ukudla kuyadinga ukuthi ukuzile. Kodwa-ke okuningi sizokukhuluma ku-WhatsApp group, sizokukhuluma lapho engizo-create-a khona mina i-WhatsApp group yalabo bantu laba bathi bona bayadinga ukuthi bangene kule group of 5 esizokwazi ukuthi siphahle nabo, sithandaze nabo, zile nabo ukudla. Ngiyabona ukuthi uma ngabe uzokwazi ukuthi ukwenza lokho, ushuthi wena uyadinga ukuthi uye phambili, uyadinga ukwazi ukuthi ufuna into zakho zihambe ziyeke ukuthi zime, bese ubona kakhulu ukuthi kwenzakalani. Into esiyaziyo nje sifuna yi-answer. Sifuna i-answer yey'nkinga zakho, sifuna i-answer yey'nkinga zakho ezikubambile njengamanje. Kahle kahle umuntu odinga i-answer wena. Mina okwami ukuthi ngazi ukuthi siyi-group of 5, niba u-5. Ngi-create-a le WhatsApp group. Kule WhatsApp group le sizokwazi ukuthi mina nginikeze ama-instructions. Kodwa uma ngabe kukhona into ofuna ukuyikhuluma nami eceleni, uyakwazi ukungi-WhatsApp-a ukhulume nami eceleni.
Uma ngabe ufuna ukuthi uyafuna ukuthi ungene kule group, ngizocela ukuthi la kuma-comments usho ukuthi mina ngiyacela ungene egruphini yabazophahla. Omunye nomunye ofunayo uzocela egruphini. Ungasabi, bhala egruphini ukuthi cha, mina ngiyafisa futhi ngizoyishiya inamba yami lapho kwibhayo, ngizoshiya inamba yami even naku-first comment ngizoyibhala inamba yami enizongi-WhatsApp-a khona. Kodwa uma ngabe ungi-WhatsApp-a, please ngicela ningangifoneli bakithi, ngiyanicela ningangifoneli. Isikhathi asikho sokuthi nginga-answer amafoni. Ngicela ukuthi sibe khona sokuthi ngizoniphendula. Esikhona nje sokuthi nginiphendule ngoba ngiyazi ukuthi uWhatsApp uphendula noma ngayinini. I-call usuke uphazamiseke kulezi zinto lezi ozenzayo. Ngizonicela ukuthi ningi-WhatsApp nisho ukuthi hhayi mina lo usibanibani, or else mangafuni ngegama lakho u-right, lingakhishwa igama lakho, ungalibhali ku-WhatsApp, ungayenzi lutho, kodwa uzokwazi ukuthi ubhale ukuthi ngingathi ubani, ukuze ngazi ukuthi okay nangi ngingadideki ukuthi ngikhuluma nobani. Please, zonke izinto zakho zi-safe la. Lana asidlali, lana siyazimisela. Sizoqala ngokuphahla ngo-3 days. Lo 3 days esizophahla, sizobe siphahla sithandaza, sizila ukudla. Okokuqala sizozila ukudla until 12 o'clock. Okwesibili sizila ukudla until 12 o'clock. La sivala khona sizozila ukudla until 6 o'clock wantambama u-1800. Okusho ukuthi-ke lana mangabe sithi sizila ukudla, kunabantu abadla amaphilisi, kunabantu abanenkinga ey'thile abazaziyo banazo. Uzolungisa mhlawumbe ube nawo ama-fruits, or unoshukela or unani, uzokwazi ukuphuza itiye. Itiye ungaliphuza uma uzwa ukuthi cha, ngeke manje ushukela manje uyehla, or i-fruit, or la likhekhe leli liyi-1. Ngikhuluma nabantu abanoshukela njalo ngoba angeke ngithi umuntu akazili isikhathi eside until 6 o'clock enoshukela, kodwa ma unoshukela ungakwazi ukuzila until u-12, ukwazi ukuthi mhlawumbe uthathile isnack, wathatha itiye. So-ke ngiyanicela senze kanjalo. Akukho okuningi engizokukhuluma namhlanje. Okubalulekile nje ukuthi yikho lokho engikushoyo ukuthi uma ngabe ufuna ukuba kule group yami esiqalayo yokuthi siphahle, sikhuleke, sizwe inkinga yakho ukuthi yini. Ngisho ukuthi mangithi sizwe inkinga yakho ukuthi yini, nami ngizobe ngiphahla kwelami side, nginiphahlela, nginikhulekele ukuthi njengoba ngiqala lo msebenzi abasize bangincedise ukuthi nikhona ukubona iy'nkinga zenu. Ngapha kwelakho iside uzobe uphahla uzibonela wena eyakho inkinga. Eyakho inkinga uzoyibona wena. Sengisho ukuthi nje uma ngabe sifundisana bakithi ukuphahla nokuthandaza, bhala phansi iy'nkinga zakho oy'bonayo ukuthi nazi iy'nkinga zakho nazo njengamanje, zibhale phansi. Bese mangabe usuphahla usukhuleka laphaya, uyakhuleka. Sizoqala ngomkhuleko. Ngizobe ngiyazi egruphini ukuthi ngizo-instructor kanjani ngoba into ebalulekile uqala ngokukhuleka. Siqala ngokukhuleka, sikhuleke kuNkulunkulu umveli inqangi, umenzi wey'nto zonke. Sikhuleke kumdala wey'nsuku, sikhuleke kuNkulunkulu wethu osingamela amagumbi abanomhlaba. Sikhuleke kuNkulunkulu wokhokho bethu umveli inqangi, okuyena yena osinikezile lamandla esinawo njengamanje. Amandla wakhe aqotho wasinikeza wona ukuthi nathi siwabambe ngendlela eqotho. Manje-ke ngisho njalo-ke ngithi sizoqala ngokukhuleka. Ayikho enye indlela esizokwenza ngayo, kepha kuphela ngizokhuluma nani in private. Angeke ngize ngikwazi ukukhuluma iy'ndaba zethu lezi engishoyo ngiyikhulume la lokhuzeni kwi-channel yami. Okwamanje ngicela nikhone ukuthi nivume mangabe nikhona niba u-5, noma ningabona ukuthi abawu-5 sebedlulile kodwa kulungile. Umuntu akazibhale nje yena ukuthi mina ngiyacela, noma athi nje Ndlondlo ngiyacela. Ndlondlo ngiyacela, ngicela ningibize ngendlondlo, ungangibizi ngomkhulu, ungasho futhi ukuthi gogo, ungasho ukuthini, kodwa nje kuphela uthi Ndlondlo. Ngiyacela, ngiyanithanda nonke emakhaya, ngiyanithanda nonke lapha enikhona. Asiyiqaleni le nto, asingene kunyaka ozayo siya phambili, asingene niyibona le ndaba, asingene kunyaka ozayo nibe nibona lapha eniyakhona. Ngizocela nje ukuthi uma ngabe ukuthi ufuna usengishilo, ngizocela wazi ukuthi uma usushilo ukuthi cha, yimina lo engifuna ukungena kule group, ngizobe senginiyalela futhi ngokuzayo ukuthi senze njani. Ngiyabonga kakhulu. Yindlondlo lekhulumayo, nisale kahle.